lana ke uma sizibuza ukuthi i-function ka f uma u-x u-approacha u-2 usuka kwicele lesinxele noma icele elinegative ubani i-function yethu. Uma sibona la ukuthi ama x values uma engaphansi kwa2 yabona ukuthi ayasondela ngala kwi-y axis yethu. Lokho sisondela asithi ke i-limit ka f of x uma u-x u-approacha u2 usuke kwicele elinegative noma kusukunxele isandla. Siyabona ukuthi izinamba njengoba ziya ngokuya zinyuka si-approacha ubani la ku-f of x. Uyabona ukuthi si-approacha ba kwi-f of x axis yethu noma kwi-y axis yethu si-approacha u5 ngakho-ke i-limit ka f of x uma u-x u-approacha u2 usuka kwicele elinegative u5. Bese-ke sothi i-limit ka f of x uma u-x u-approacha u2 usuka kwicele elipositive noma usuka ngakwesokudla isandla. Asibheke ukuthi sithola ba u-x uma asithi mhlawumbe u2.5 sinyuka la siya kwi-y axis sesibona sithola ba. Siyabona ukuthi nakhona iy'namba zakhona zisondele nje besisondela ku2 ukuthi kwi-y axis sisondela kubani sisondela khona futhi ku5. Ya uma sehla la sehla sisuka ku2 mhlawumbe mesithi 2.5 kwi-y axis sizoba no 0 point something. Yabona ukuthi uma u-f of x i-limit ka f of x uma u2 usuka kwicele elipositive u1 uma usuka kweli-negative u5 uma usuka kweli-positive u1. Ngakho siyabona ukuthi ama-limit ethu le i-joint limit yethu ama-individual limit ayasebenza ama-limit angempela kodwa i-joint limit yethu i-joint yawo womabili lama-limit ayisebenzi ukube sinika imiphumela engafani. Ngakho masithi ke i-limit ka f of x uma u-x usuka kwicele elinegative awufani is not equal to i-limit ka f of x uma u-x usuka kwicele elipositive. Ngakho-ke sizobhala sithini sithi i-limit uma u-x usuka u-approacha u2 ka f of x sizothini sizothi does not exist ayikho ngoba ama-limit ethu uma siwahlanganisa awafani. Uma sithi ke i-limit mhlambe ka f of x uma u-x usuka u-approacha u4 sibheka la ukuthi i-limit ka f of x u-x uma u-approacha u4 so kwicele elinegative. Uyabona icele elinegative ukuthi ngakwesokunxele isandla sisondele siya ku4 ukuthi la uma siku3 u-negative 2 uma siku3.5 u-negative 3.5 uma ngaphansi mhlawumbe 3.9 u-negative 4 point ba uma sesifika ku4 u-negative 5 i-function ka x kuleyo limit negative 5. Sithi ke i-limit ka f of x uma u-x u-approacha u4 sisuka kwicele elipositive ke ngala manje siloko kusho ukuthi sisuka kwesokudla isandla sibone ukuthi siphuma noba. Uma sihlambe no 4.5 yabona ukuthi siba noba
seba no negative 4.5 uma sithi 4.2 mhlawumbe sizoba no negative 4.2 nakhona yabona thina khona sithola negative 5 ilimit yethu ngakho ke ama joint limit ethu lana ayafana kusho ukuthi limit yethu le ehlangene iyiqiniso limit ka f of x uma x approach u4 u5 asenze enye ke manje lana ke sizothi yini ilimit yethu uma u-f ka x ilimit ya f ka x uma u-x u-approacha u8 so kwicala elinegative u-x uma u-approacha u8 uthi sibone u8 uma u-x uma u8 ku-x axis yethu noma umncane phela ku8 ngoba sithe siqala kwicala elinegative u-x uma u7 u-y uba 3.2 x ma u8 yabona ukuthi y u3 ngqo yabona ngakho ke la elimit yethu kuzoba u3 bese ke sibheka ilimit ya f of x uma u-x approacha u8 usuka kwicala elipositive suka ngalala ke ngakwesobudla isandla ma u9 u-x uba y u2 uma u8 u-x uba y u1 yabona u1 ke la yabona ukuthi ke ama function ethu ama limits nxase ethu adjoint le ehlangene limit ukuthi ayifani ngakho ke uma siwahlanganisa ama limit mhlambe sithi ilimit ka f of x uma u-x u-approacha u8 does not exist sibale does not exist i-joint limit yethu does not exist asenze yokugcina ke base ke lana i-function f igrafiwe la phansi bese ke bathi yini evela ukuthi ama values one sided limit ka f of x uma u-x approacha u-negative 2 usuke kwicala eli-negative yabona ukuthi basinike i-one sided limit hayi joint limit kube basinike i-joint limit bebezothi u-x u-approacha u2 nje bangathi usuka kwicala eliphi i-one sided limit yethu ke lana sisuka bathi sisuka kwicala eli-negative ngakho uma sithi mhlawumbe u-negative 3 siyabona ukuthi u-y u-negative 3 cishe ufike la ku-4 mhlawumbe 3.9 ebese ke u2 kusho ukuthi u4 ngqo limit ka f of x uma u-x u-approacha u-negative 2 suka kwicala eli-negative uzosinika u4 bese thina ke sofuna ukwazi ukuthi limit ka f of x uma u-x u-approacha u-negative 2 suka kwicala eli-positive suka ngakwesokudla kusho ukuthi isandla sizoba no uthi ngibona mhlawumbe sithi negative 2 asithi mhlambe negative 1.9 noma negative 1 lapho nje phakathi kwalapho ka x ka y sizoba no masithi negative 1.9 sizoba no negative 3 point something mhlambe 3.9 yabona ukuthi nakhona ilimit yethu kuzoba u4 ngakho i-joint limit yethu yafana la sizothi ke ilimit ka f of x uma u-x u-approacha u-negative 2 limit yethu kuzoba u4 siyabona ngoba nakumabili inhlangothi limit yethu 4